Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yeah, inkinga yami ngithi ngixoxa kube kuvuka okunye engikhumbula nama TV shows engikhuluma ngayo nanga uSne. Cha uSne isource yethu ethembekile. Mayishaya eceleni uSne kuba mhlawumbe u5% eshinto washaya eceleni. Mayeni ke uMayeni ngathi mina abamthathele ingubo yakhe emhlophe bemnike nentwana encane angayiphatha befaka amanzi lapho igubhini Mayeni mayingabhala la kethi Mayeni Zbanibani mase kethi uMayeni ekhulume lapho ekhulume noma kungasho umnini noma kungasho olo ubani usisamnini noma naye ubaba umsile kethi professor kade wayeyibona izinto ezingakenzeki uMayeni. Le video lengizokhuluma ngoMayeni noSne ngendaba leyo ukuthi nithi-ke uTirelo akaziboni nje kumamkhulu akafuni akanandaba na position. Isihogo-ke ngitshela ufuna ukusifaka nathi kodwa ngithe iy'ngane lezi ningathathi indaba yabo ngoba i-TV show niyenza ijule. uSne mayekhuluma noTirelo uTirelo mbuzo ethi kuhamba kanjani-ke uthi-ke uTirelo hayi cha mina kimi nje ngisasemnandi emjulweni ngiphakathi inside enhlizweni yakhe ngihleli kanje yabo. Masethi kodwa-ke ngizwelana novuyo mase kuba nohleko lakhe. Lolu hleko lelo akulona uhleko loluphumile lazwakala ukuthi uyahleka impela into ehlekisayo. Uhleko nje uhleko olufihlile imizwa yakho. Uhleko futhi elithi yabo lento engiyishoyo amanga akhipha ulimi ke ngaphandle. Yabo lo lahleko laTirelo qhathanise nala ihleka khona into ehlekisayo uzobona ukuthi ikuphi la ihlekisa khona la ihleka khona into ehlekisayo nala ihleka khona into engahlekisi. Leya yomamkhulu womjono ningalwi la siyaxoxa ngeke singixoxa kanjani angithi. Kufika-ke la esethi-ke uSne uyazikhohlisa uTirelo nakuyena kubuhlungu lokho kwenziwa uMpumelelo. Njengoba ehleka nje uyambona ukuthi uzama ukufihlana. uSne mdala kunoTirelo. Ngiyazi phela ukuthi uSne anithandi ukumthatha serious. uSne mdala kunoTirelo. Umbonile ukuthi lento ayihlekayo ayikho ayihlekisi kodwa kufanele ukuthi ahleke ukuze avimbele yanto lesi ngishawa uvalo nami angikho sure ukuthi kwenzakalani naye kodwa sesikhona basemanzini-ke lapho. Ishiye-ke eyaSne esevezile ngibala ukuthi phela nangu noSne ebona ukuthi lento ayishoyo ayikho nangu futhi esehleka into engahlekisi angithi kusho uSne. uSbindi mayehlala noma wakhe uMayeni angazi noma sengiyayiphinda liphathe uthi uSbindi kunoNosipho Macele wathi uMayeni ngicela uyiyeke. Yeka ukukhuluma ngobani? Ngomntwana engingamazi. Yeka ukukhuluma ngabantu engingabazi. Khuluma ngalabo abawu2 engibaziyo. Mase bengasebona u2 usekhuluma noyedwa uMayeni. Yayizwa indaba? Hayi ukuthi akakuboni-ke konke lokhu uyakubona kodwa yena wenza njani-ke uzenza ukuthi anginakile ukuthi iy'nkulumo yithini. Even indlela abuza ngayo itshitsho ubuza yena ngokuthi anginankinga kodwa iqiniso lithini uMpumelelo ngeke ezeze asitshele ukuthi kade nginoTirelo ubexoxa ethi nami. Ngesikhathi ethi ila sesibamba khona ukuthi lo mamkhulu othi awumfuni uyamfuna noma awumfuni ngoba iqiniso liseleni uma esenoMpumelelo ukhuluma uthini naye ukumtshala-ke umqondo ukuthi ngenze phela umamkhulu wakho sengiwuyena vele umamkhulu nabafonayo bafona bakhulume nami ngiyayideserve le position ekufaka emqondweni kaMpumelelo. Kodwa kwi-TV imovie yakhe yonke iqonda ukuthi ufuna ukuba umamkhulu izinto azenzayo. Kuphuma iy'ndaba zokuthi uMpumelelo akanalo iqiniso. Uncamela ukuthi yena akazi ngisho izinto ey'khulunywe phambi kwakhe. Yayizwa leyo nto
Kuphuma indaba zokuthi uMpumelelo akanalo iqiniso ku-season 2. Yena uncamela ukuthi isiphi lesi sifo sokukhohlwa, uncamela ukuthi akazi. Ngoba indaba yamamkhulu ku-number 1 ikhulunywe etafuleni ekhona. Belungiselela ukuyaphi? Ukuya ephathini ukuze behambe ndawonye. UVuyo uzoba seceleni kaMpumelelo. UVuyo noMpumelelo eceleni baya kubazali. Uma isiphindwa lento ku-season 2 uTirelo akasayikhumbuli. Ingakhunjulwa yimi ngiyibuke ku-episode bona bayishutha. Baba nesikhathi futhi sokuyi-practice ukuthi sizwakala kahle uthi akayikhumbuli. Uthi-ke manje mayeseqamba mangithi akamfuni umamkhulu ngizomkholwa ephika into ekhulunywa etafuleni ekhona. Usesuka lapho uthini? Ngoba ngithi phela yena u-strategic kakhulu. Usesuka lapho uthi wena Mpumelelo kanti wathini? uMpumelelo wakhuluma ekhona. Sinayo ngisho nale episode ukuthi ile episode begqoke khona izinto ezibrownish behleli. Kanti uMpumelelo esanda kubagile bahlanganisile bengazi ukuthi bazohlangana ndawonye. Sebelapha endlini imood yabo isishintsha sebeyadla manje wathi uMpumelelo futhi uMpumelelo ezenza ubabuya ekhaya. Wathi uMpumelelo siyahamba sekhaya ikhathi kalwandle ngehlale singahamba. Wathi yena ngizofika njengobani. Yazi ukuthi ubuzalana ukuthi njengobani? Ngoba yena bebengakamazi. Kanti yena futhi usene-pregnancy. Uthi yena ngizofika njengobani. Lapha eceleni kaMpumelelo khona bani? Khona uVuyo. Uze uyasho-ke uthi phela uVuyo sebeyamazi kanjani okwakhe akufani. Uthi kuMpumelelo uVuyo uzomphelezela ukuze ekhombise ukumsapotha ezumamkhulu. U-episode season 2 nase isifo sokukhohlwa sahlasela uTirelo sebuza uMpumelelo izinto ayikhulume phambi kwakhe. Yisho ukuthi ngitshela ukuthi wenzani. Wenzela ukuthi uMpumelelo acale ukuthi uyamsapotha kakhulu. Ekumsapotheni akamfaki ehlazweni. Ngoba manje phela indaba yokuthi uMpumelelo ukushilo lokhu mase yakuphika isi-expose ukuthi uMpumelelo unamanga. Yena-ke uncamela ukusapotha amanga kaMpumelelo ukuze abe muhle udu. Ukwenzelani lokho? Ufuna ukuba umamkhulu wasemzumbe, umamkhulu kaMpumelelo. Kodwa-ke yonke lento engichaza ngithi uyibonile, iyeke-ke lehamba ulalele episode 13 ulalele sengathi ubalalele uze ukuthi lezi zinto abayikhulumayo bakhuluma ngani, iy'nhliziyo zabo. Naye-ke inhliziyo yakhe inakho ukuthi umamkhulu iposition ebalulekile kanjani ngeke kodwa kuchaze. Uma uMayeni ekhuluma eba nento yokuthi ngicela ukukhuluma ngalapha, maye engasekho uVuyo sekukhulunywa ngaye. Kodwa-ke lama-reviews ami angikwenzeli ukuxabana kwenu, angikwenzeli futhi ukuthi nenze lento enihleze niyenza ukuthi kwenzela uVuyo. Cha, ngikhuluma nge-TV show la nama-episode avelile nokulandelana kwayo. Sengibala le comment yokuthi-ke uTirelo akafuni position. Why ngisebenzisa uTirelo? Bengifuna ukukukhombisa ukuthi ekuqaleni lento uTirelo ayiyona amakhosikazi akamseliwe abenjeya onke before eba amakhosikazi, because omunye nomunye ubeyicabangela yena. Yingakho unkosikazi mayizokhuluma ngobudlelwane bakhe nomunye unkosikazi kusukela kuqala banestori esihlukile, hhayi lesi esisakhelwe yi-TV, hhayi esisakhelwe uthando nesithembu, hhayi i-character ubaba uMseliwe ababeke kuyo ukuthi-ke hlala lapha ka-good wife, hlala lapha ka-supportive wife, hlala lapha ka-controlling wife, hlala lapha ka-unbothered wife, ukuze isho ibalance. Uma sebekhuluma iqiniso ila izosho ukuthi omunye akangiphathanga kahle ngokuthi nokuthi ngangiyibona izinto ayizwayo, wayehleba ethi wayenje ngoba leyo experience eyabo singekho. Ngimthatheleni uTirelo again, ngimthathela ukuthi uTirelo njengamanje uyi-girlfriend kaMpumelelo abakashadi. Maye i-girlfriend kaMpumelelo unendaba yena naye noMpumelelo bendawonye, hhayi nabakhona nabaphumile. Yingakho kuze kube ngathi yena uzenza sengathi usefikile kuleya position okuyiwa kuyona ungakafikwa. Ngoba kuyimanje uMpumelelo usaqalaza
emhlangeni. Lapho-ke simile ney'mvubu ngoba sizongishaya ukuthi yena akasho ukuthi into yakhe yesintu ithini before ethi ufuna iy'ntombi. Akasho nje ukuthi ithini into yakhe yesintu ngoba sizogcina singa-understand ukuthi kanti isintu sona isinto esinjani lezi esinqaba iy'ngane zabo bathi zinjani, yabo. Asingabi-ke serious ngoba nami angikho serious nje, mina ngizenzela ama-reviews ukuthi sixoxeni. Bye bye.